Siyanibingelela emakhaya, khuluma nomama Nomthandazo eJusi, Soweto. Sizokhuluma ke ngezibani. Asizukhuluma ngemibala yezibani, sizokhuluma ngesibani. Esisodwa nje simhlophe. Ngoba la ekuthandazeni sithandaza ngezibani. Wenze njani uma ungenaso? Ngoba siyafika isikhathi uthola ukuthi awunaso isibani. Umthandazi. Umthandazo omusha gelekeqe usafika la ekuthandazeni. Awunalutho. Akungeni bantu ekhaya, bakangeni abantu, awunamali yokuthenga iphakethe elilodwa lamakhandlela. Wenze njani? Ngizophendula lowo mbuzo. Konje lithe izwi uJehova ungumlilo angithi. Ingakho sikhanyisa lezibani. Funda lapha kuNumeri 8. Lapho khona uJehova ethi kuMoses, abantwana baka-Israyeli bazokhanyisa izibani ungunaphakade izizukulwane nezizukulwane nezizukulwane. Ungunaphakade. Uthi lezibani zihlonywe othini lwezibani. Zivuthe lezibani. Umthetho ke loyo uJehova ubekile. Yingakho sifanele sihlale sinazo izibani sikhanyise lezibani. Lezibani resembles umlilo kaNkuluNkulu. Yingakho uzothi uma ubusisa into yomuntu uyayiphakamisele phezulu kwezibani. Ngoba uJehova ungumlilo, ziyavutha lezibani. Right? Kodwa ke mawungenazo wenze njani? Awuyeki ukuthandaza. Bese uthi mina nginakhandlela. Ngiyazi mawusaqala ukuthandaza ukuthi uyasaba nokuthi uthandaze isibani singekho kungavuthi lutho. Ube nalento ukuthi ngathi wena wenza wrong. Cha, mhlazana unaso uzosikhanyisa. Masingekho asikho. Asibuyelene ezwini sibe nokuqonda ukuthi nakuba sithandaza singabathandazi kodwa ikhandlela noJehova. uJehova engumlilo. uJehova umkhuleko uthatha ngisho uhambe emgwaqweni kungenasibani. Uma uzobeka inhliziyo esibanini uzokwenza njani mangabe kufika isikhathi sokuthi ukhuleke usemgwaqweni? Nangu umuntu uyafeinta phambi kwakho, usemall. Uzothatha phi isibani? Sibeke kuleso simo. Uyathandaza lapha esigodlweni. Singekho. Uguqa impela. Mbiza uJehova uzokuzwa futhi uzokwehla. So ngiletha ulwazi lokuthi kuyathandazeka singekho isibani. uJehova ungukukhanya. Uyisibani sethu sokuqala nesokugcina. Siyazi ukuthi nasemathongweni asemakithi thina esiphahlayo siyayidinga izibani kuze kushiwe abanye bathi faka uyellow, faka uwhite, faka ubani. Mawulwa nezitha ufake okunjani, mawuvimba izimpi faka kunjani. Kodwa ngithi mina mazingekho wenze njani? Uyaqhubeka. Ukwazi ngisho ukukhuluma nethongo lakho uhambe emgwaqweni, khuluma. Angithi bayasikhapha mesihamba. Basivikele naseyingozini. Bazohlulwa yini ukukuzwa mawukhuluma? Uyahlala lapho phansi endlini unabe. Sengekho isibani. Khulume bogogo nabomkhulu nakho bayakuzwa. Masingekho sikhulumela ekuthanini mesingekho. Mesikhona siyasebenzisa kodwa mesingekho ungaxakeki. Endulo kwakwenziwa njani? Ngoba wayekhonzwa phela umvelinqaya. Wayevele khona endulo. Kwakuthathwa ugodo. Kwenziwa kubaswe ugodo lolu angazi ukuthi yile kwakufaswa ngayo lapha phezulu. Bese kuyakhanyiswa. Umlilo wenziwe kukhanya. Asithatha ukuthi amakhandlela wayengakafiki. Kwakwenziwa kanjani? Kwakuthandazwa kanjani? Kwakukhulunywa kanjani nethongo? Angithi ayibona ke indaba. Kusho ukuthi uyaqhubeka. Manje ke bazalwane mawungazibambezeli. Uzibambezele ngokuthi isibani asikho. Uyazwakala silibele singekho isibani. Noma izwi likaNkuluNkulu lishilo. Numeri 8.
uyifunde ekhaya. Numeri 8. Siyaqhubeka nasenkonzweni ngokunjalo. Masingekho isibani bangakafiki abaphethe izibani, siyaqala siyahlabelela. Zizosithola phambili. Cela inkosi ingcinele nina. Amen.